Emakhosini njani? Ngiyabingelela. Khuluma noMakhosi Mkhize. Namhlanje ngicela ukukhuluma ngomuntu othi yena unabantu abadala kodwa manje abangani bakhe bayamjikela. Unabantu abadala, umndeni wakhe kodwa uyamjikela. Ngifuna ukuthi kulowo muntu namhlanje angakhathazeki, asikho isidingo sokuthi akhathazeke. Ngoba yena njengoba ephila umuntu wabantu abadala, abantu azophila nabo uyakhethelwa. Ukhethelwa kanjani? Akakwazi ukuthi umuntu odobayo azwane nomuntu ohamba eklabhu. Ngisho kungathiwa ubathanda kanjani abangani bakho, labo obona ukuthi wena bakufanele. Kodwa labantu abaphila kuwena bazokulethela abantu abafana nawe, abanalabantu laba abaphila kuwena. Akukhathaleki ukuthi mhlampe wena u-rich, mhlampe uhamba ngama-Lamborghini, kodwa abangani bakho mhlampe bahlala emjondolo, mhlampe ngempilo yale emhlabeni baphansi ngale ndlela le emangalisayo. Wena bese uthi hhayi angeke uze ukwazi ukuzwana nalowo muntu, wena ufuna abangani abakule high class le okuyona, high life lo oyiphilayo kwale emhlabeni. Cha, angeke nize nizwane. Labantu laba abaphila kuwena bazofuna ukuthi bakukhethele abantu abanemoya, abanesipho esilingana nalesi sakho. Akukhathaleki ukuthi bahlala kephi, akukhathaleki ukuthi baphila impilo ekanjani. Ngoba into eyenzakalayo ngalesi khathi wena uyikhethela labangani labo ofuna ukuthi uphile nabo, laba abasezingeni elingangelakho ngokwempilo. Bese nikhuluma khona izinto engeke zize zi-understand-ane phakathi kwenu nobawu-two kulabo bangani bakho ngokwemoya. Angeke nize nihoshelane, angeke nize ni-understand-ane. Kugcina sengingazuthi wena unesidingo. Thula ulalele ubheke abantu bakho ukuthi bakukhethele ukuthi phila nobani. Ngoba kuyafana nala esigabeni sokuthi wena kufanele ngabe manje usuyagana noma ekhaya abantu ozozwana nabo. Abanye angeke baze baku-understand-e, bazoyitshela ukuthi ngoba uzobe ubona izinto ey'ngale, ubona izinto abangayiboni bona abantu. Kuze kube ngazuthi mhlampe ikhanda lakho liphithene, noma mhlampe uzenza ngcono, noma ufuna ukubukwa. Kuzohlezi kunezinto ey'zojijeleka kuwena. Kanti uma uzolandela ukuthi othi ngiphile nalabantu laba igazi lami noma umoya wami ozwanayo nabo, akukho lapho enizoxabana khona. Even ngisho ngingathiwa wena usuthi mina ngifuna ukugana noma ngifuna ukugana, kodwa umuntu womoya. Angeke kuze kuye ngokuthi lo sisombonayo muhle, unama-hips amahle, noma ebusweni muhle, noma unani financially, noma lo nawe lo mkhwenyana ombonayo muhle kangakanani, unezinto ey'ngakanani ey'phathekayo. Angeke kuze kuye kanjalo. Bazokukhethela lo muntu lo naso lesi siphiwo leso onaso. Akukhathalekile ukuthi uyasisebenzisa noma sikhulu kangakanani noma sincane kangakanani, kodwa kufanele kube khona anakho nawe onakho. Bayazenzela bona. Uze uxakeke ukuthi wezwa muhle lo muntu kodwa uma uthi ubheka umkhwenyana wakhe, hhayi ungazuthi inunu. Noma wezwa muhle lo bhuti kodwa uma uthi ubheka umakoti wakhe, hhayi ngeke, uxakile lo makoti. Noma baze baphambana nje, lo munye unemali kakhulu, omunye akanayo. Kuhlezi kuzoba nezinto ey'phambene thina mesiy'buka ngamehlo enyama. Kodwa ngokomoya suke bekhonekithiswe abantu abangasekho abaphansi. Hhayi ukuthi kukhonekthana bona, kukhonekthana mhlampe ugogo wami nogogo wakhe, nomkhulu wami nomkhulu wakhe. Lowo muntu bayazazi bona ukuthi yini lento abayixoxayo bese bobawu-two. Yini lento le enginayo naye lowo muntu lo abanayo, bese beyakwazi ukuthi bazwane. Ngiyabonga.